Bafethu ngiphethe uMalibongwe la, hayi mnandi umjida. Malibongwe mfana, uku-Sundowns DStv Diski Challenge. How old are you? 19 years old. And where are you coming from, mfana kithi? Ubuye eMamelodi and udlalela iMamelodi Sundowns. But intwana Sihlebe yimi nawe. Ukhulu favor ushima. Ungayiphenduli. So manje ufike kanjani ku Sundowns? Ufike ngama-trial 2016. Ufike ngama-trials intwana. Bowudlala va? Ngidlala eKasi eMamelodi. So you wanna tell me ukuthi wadlala ama-game waseKasi, ama-tournament? Ngadlala ama-tournament nge-Moscow. Khona i-satellite yaseMamelodi. Oh, okay. So abangisa khona. Ngadlala igame eyi-1 then straight to academy under 15. Oh, okay. So ever since ku-academy? Ever since. And mabengixoxela bayasho ukuthi hey le outline i-discipline big time. I-discipline kuwe, what does it mean as a player and how do you make sure ukuthi you stay grounded? Discipline firstly ukusiphatha kahle. Wamele usiphathe kahle somuntu. Uyabona interaction nabantu, yabona ungachomi ube umuntu. And lento isuke ekhaya vele ekhaya bakufundise kahle into ezinto. And tell me i-player obheka kulo lapha ku-PSL uthi yazini mangazibona ngidlala ngifana nalo. Bongani Zuma. Ayakushaya ntwana. But tell me boy, ake sithi da ku Downs usayina i-contract no izinto zakho ziyapopa 100,000 a month. Ungenzani ngale mali? Firstly kwamele ngisize ekhaya. Okay. Ekhaya bathembe wena. Ekhaya bathembe mina kwamele ngisize kancane yabona phesha. Then bring back to the community kancane ngisho tournament into ezikanje. And when you say one is wasting imali as a player, what do we mean from your understanding? I would say into esibheke eceleni utshwala into ezikanjalo, but akusuke utshwala kanjalo iy'moto yabona into ezikanjalo kwamele ubheke ukuthi uthenga imoto enjani yabona komuntu then bheke isalary oyitholayo uthole imoto e-right ezokusutha. Last one ntwana yami, how do you want to be remembered? Simkhumbule kanjani uMalibongwe la ku-DDC? Simkhumbule kanjani engena kwesinye stage kubo DStv Premiership mhlampe yaphesheya? How do you want to be remembered? Umuntu ohloniphayo, hard working player, and Sikhokho sami, all the best mfana, as long as udiscipline ungale ndlela ongakhona yonke into izokhanya. Ngiyabonga nje yami. Danke Sikhokho, ube mnandi mfuthu. great.